Ngithatha leli thuba lokubonga esifundeni uNkulunkulu angibeke kusona sase Western Gauteng. Ngibonga kakhulu abafundisi abafikile namasekhethu wabo wonke ukuzokwenza lo mhlangano ube impumelelo. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge futhi ngiphinde ngibonge amasekhethu ade hostel omhlangano ukusebenza kwabo kube impumelelo ngendlela emangalisayo. Ngiyabonga ngathi uNkulunkulu angababusisa njengokusebenza kwabo uthembakele kuNkulunkulu. Okunye ngibonge kakhulu baba wethu Dr. I.M. Shezi ade fike asivakashele kulo mhlangano neoffice lakhe. Siyabonga kakhulu kube impumelelo kakhulu ukufikelwa umoderator wethu. Simbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyafisa ke ukuthi uNkulunkulu ababusise bonke abangcwele abe befikile kulo mhlangano, abagcine futhi endleleni basabuyela emuva. Size siphinde sibonane futhi ngonyaka olandelayo. Kuyintokozo kakhulu enhlizweni yami simbonile uNkulunkulu enathi esebenza ngomangaliso. Siyabonga kakhulu. Ngithanda ukubonga. Amen.